Ingabe isihlahla sakho asikhiqizi izithelo? Ngakho-ke udinga ukufunda lezi zindlela eziyisithupha zasendulo ezizokwenza isihlahla sakho sivuke ngokuphelele futhi sigcwale izithelo ngendlela ongakaze uyibone. Futhi okungcono kakhulu ukuthi ungazenza ekhaya ngezinto okungenzeka usunazo. Ngakho-ke uma ufuna ukufeza lokhu, shala ulalele ngoba siqala manje. Ake siqale ngendlela yokuqala. Futhi le ndlela kungenzeka ibe elula kunazo zonke kulo lonke ividiyo ngoba obudingayo nje kuphela umutho wensimbi. Ungaba insimbi evamile nje efana nale. Futhi ukwenza lokhu kulula kakhulu. Okuzodingeka sikwenze nje ukusonta insimbi izungeze igatsha izikhathi eziningana, ushiya cishe u-1 cm noma ingxenye yengalo phakathi kokusonta ngakunye. Kwenziwa kanje. Uma igatsha likhulu, vele sisebenzisa insimbi eningi bese senza inqubo ifanele usayizi wegatsha. Egatsheni elincane into enjengale isanele kakhulu. Uma sesikubeke kahle, njengoba igatsha likhula futhi liqina, sizobona ukuthi le nsimbi encane iqala ukufaka ingcindezi ethile. Futhi yilokho kanye esikufunayo. Futhi kwenzekani uma lokhu kwenzeka? Kulula kakhulu. Isihlahla sithatha leyo ngcindezi encane njengophawu lokuxwayisa bese sivuselela impendulo yokuzisindisa ngokuzenzakalelayo. Ingabe iyiphi indlela esheshayo isihlahla esingaqinisekisa ngayo ukusinda kwaso, okuzokwenzeka ukuthi sizozama ukuzalana? Futhi yingakho le ndlela elula kangaka ingathuthukisa kakhulu ukuqhakaza bese kwandisa nenani lezithelo. Le ndlela, ikakhulukazi, ivamise ukusebenza kahle kakhulu ezihlahleni zama-citrus nakwezinye izihlahla eziningi zezithelo, nakuba ingasetshenziswa kunoma yiluphi uhlobo lwesihlahla. Kodwa ikakhulukazi ezihlahleni zama-citrus ngibone imiphumela emangalisayo. Khumbula, asifuni ukuncintiza igatsha, sifuna nje ukunikeza isihlahla isexwayiso esincane. Kodwa manje indlela ezayo iyamangalisa kakhulu kunale, ngakho bheka kahle ukuthi siyenza kanjani. Lena mhlawumbe ingenye yezindlela ezaziwa kakhulu futhi ezisebenza kahle kulo lonke ividiyo. Kukhulunywa ngokwenza i-anilad, kodwa qaphela, ngoba lapha kufanele kwenziwe kahle. Le ndlela ihlala isetshenziswa emagatsheni, ayikaze isetshenziswe ngesiqu esikhulu. Ingase yenziwe egatsheni elilodwa noma kwamanye amaningi, kuya ngosayizi wesihlahla. Ubuze wenze lokhu kulula kakhulu. Okumele sikwenze nje ukwenza ukusika okubili okuncane okuyindilinga nxazonke zegatsha lonke. Lawa masika kufanele ahlukaniswe cishe phakathi kwamamilimitha 4 kuya kwayisihlanu, okusho ukuthi cishe ingxenye yekota ye-inch. Uma sesiqedile ukwenza la masika amabili, simane sisuse uqalo oluphakathi kwawo. Futhi lapha sekufika okubaluleke kakhulu. Asikwazi ukusika kakhulu, asikwazi ukushefa i-cambium futhi asikwazi ukungena ngaphakathi ezinkuni. Sikhumula uqalo kuphela. Futhi kwenzekani uma senza lokho? Kulula kakhulu, siphazamisa kancane ukuhamba kwe-shape eselungisiwe futhi ngenxa yalokho ushukela namandla kuqoqana phezulu kwegatsha. Leyo nqwaba yenza impela ukusabela esikufunayo. Isihlahla sizama ukuzalana, siqhakaza kakhulu bese ebugcineni sikhiqiza izithelo eziningi. Futhi empeleni le ndlela sayisebenzisa cishe ezinyangeni ezimbili ezedlule. Bheka nje ukuthi kuyamangalisa kanjani. Bheka ukuthi izithelo zingaki ukuze ubone ukuthi lezi zindlela ziyasebenza ngempela. Kodwa kusasele ezinye izindlela ezithakazelisayo futhi ezinye zazo kulula kakhulu ukuzenza. Manje sesiya endleleni yesithathu, futhi le mhlawumbe ingenye yezithakazelo kakhulu kulo lonke ividiyo, ngoba kulokhu asizukusika futhi asizukusebenzisa ucingo. Okuphela kwento esizoyenza ukuphoqa kancane ukuthi igatsha livuleke. Futhi ukwenza lokhu kulula kakhulu. Sibamba ingxenye yegatsha bese siyigoqa kancane kancane phansi size sizwe ingcindezi encane. Ngale ndlela, njengoba kubonakala kuvidiyo, singazisiza ngentambo kanye nezikulufu ezibekwe emaphethelweni esitshalo ukuze sigcine leyo ngcindezi njalo. Futhi uma sisebenza ngophansi, senza into efanayo, kodwa sisiza ngensika noma insimbi egxunyekwe emhlabathini. Okubalulekile lapha ukugcina leyo ngcindezi encane isesikhathini esithile. Futhi kwenzekani uma senza lokho? Uyafana ncamashi nalokho esikwenze ngezindlela zangaphambilini. Isihlahla sithatha sengathi kukhona okwenzekayo bese siphendula sizama ukuzalana. Yingakho le ndlela ithuthukisa kakhulu ukuqhakaza bese ekugcineni inani lezithelo.
Empeleni, le ndlela ivamise ukusebenza kahle kakhulu ezihlahleni ezinamandla kakhulu, lezo ezikhula kakhulu minyaka yonke, kodwa cishe azikhiqizi lutho. Futhi khumbula, lokhu akusho ukuthi kufanele ushiye amagatsha egobile unomphela. Uma isihlahla sesiqala ukusabela futhi sikhule, siyakhipha izintambo bese siphelile. Kodwa manje asibheke indlela elula kakhulu futhi abantu abaningi bayayenza bengazi nokuthi isebenza kanjani. Le ndlela kungenzeka ibe enye ezinto ezimangalisayo futhi ezisebenza kahle kakhulu, ngoba konke esizokwenza nje ukuvula iwindi elincane egatsheni. Sizodinga ummese obukhali kahle futhi sizokwenza ukusika okuncane obungaba amasentimitha 2, okusho ukuthi cishe u-intshi owodwa. Abudingeki futhi ukuthi ungene kakhulu noma ulimele igatsha. Esikufunayo ukudala inxeba elincane elilawulwayo. Uma igatsha likhulu, senza nje iwindi elincane elikhulu ukuze umphumela ulingane nosayizi wegatsha. Uma sesiqedile ukusika, sizobe sesisuse isikhumba segatsha kanye nengxenye yeCambium. Futhi okubalulekile kakhulu, lokhu akwenziwa kuwo wonke umuthi. Singakwenza kuphela kwamanye amagatsha noma obungenani kufike cishe kumaphesenti angama-50 omuthi. Futhi kwenzekani uma senza leli windi elincane? Kulula nje, umuthi uyabona ukuthi uthole ukulimala okuncane endaweni ethile bese uqala ngokuzenzakalelayo izindlela zawo zokuzivikela. Ngamanye amazwi, umuthi uyaqonda ukuthi kukhona okwenzekayo bese uqala ukuqoqa amandla nezinsiza ukuze uqinisekise ukuqhubeka kwawo. Futhi iyiphi enye yezindlela azisebenzisayo ukwenza lokhu? Uzama ukuzalana, uqhakaza futhi andise ukukhiqizwa kwezithelo. Manje, uma sesiqedile ukwenza iwindi, singafaka i-aloe vera encane phezu kwenxeba. Nakuba lokhu kungaphoqelekile, kuyelulekwa kakhulu ngoba kusiza ukugcina indawo ivikelekile, imanzi futhi kwehlisa kakhulu ingozi yokutheleleka. Kodwa uma lokhu kukubonakale kuyathakazelisa, linda, ngoba indlela elandelayo imangalisayo kakhulu futhi uma ihlanganiswa nalezo zangaphambilini, imiphumela ingaba yethusa ngempela. Manje sesiya endleleni elandelayo. Futhi le ndlela kungenzeka ibe enye ezinto ezimangalisayo kakhulu kulo lonke ividiyo, ngoba kulokhu sizosebenzisa into elula njengomthofu noma isikulufu. Nakuba kungase kubonakale kuyinqaba, ngiyakutshela ukuthi lena ingenye yezindlela ezisebenza kahle kakhulu uma isihlahla simile ngokuphelele futhi singafuni ukukhiqiza. Into yokuqala esizoyenza ukuhlanza isikulufu noma umthofu. Sinakwenza ngotshwala noma siqiniseke nje ukuthi kuhlanzekile ngokuphelele. Uma sesikulungele, sikhetha indawo ethile esiqwini esikhulu sesihlahla. Lokhu kubalulekile. Akufanele sikwenze emagatsheni amancane ngoba singawalimaza ngaphandle kokuthola umphumela esiwufunayo. Manje sifaka isikulufu noma umthofu cishe amasentimitha ambalwa, phakathi kwama-2 kuya kwama-3, okusho ukuthi cishe ipulazi elilodwa. Awudingi ukugashula isihlahla noma ubangele umonakalo omkhulu. Futhi kwenzekani uma senza lokho? Kulula nje, isihlahla sibona leyo nhlupho encane, sivuswa bese siqala ukusabela. Ingabe iyiphi indlela esheshayo yokwenza lokhu? Ubuzama ubuzalanisa, obusho ukuthi ubuqhakaza nokukhiqiza izithelo. Futhi yingakho le ndlela inakhuphula kakhulu amathuba okuqhakaza nokukhiqiza izithelo. Kodwa manje asibheke indlela yokugcina, ngoba akusizi lutho ukuvusa isihlahla uma ungamuphi kahle lokho okudingayo ukuze sikhiqize. Futhi lapha yilapho ukungezwa kwepotassium kungena khona. Lena izoba yiyo ezokwenza konke esesikwenzile kuze kube manje kuphenduke izithelo zangempela. Esihlahleni esisembizeni sizodinga ilitha lamanzi, okusho ukuthi cishe ingxenye yesine yegaloni. Ngemuva kwalokho sifaka isipuni esisodwa esikhulu somlotha wezinkuni, isipuni esisodwa esikhulu se-cinnamon elimpuphu, bese ekugcineni isipuni esisodwa esikhulu se-molasses yomoba. Uma sesikufakile konke ngaphakathi, sibuxuba kahle kuze kube sebuxubene ngokuphelele bese sithambisa isihlahla ngalokhu okuxubiwe. Lokhu ungakwenza cishe kanye ngenyanga. Futhi uma isihlahla sitshalwe ngophansi, vele uphindaphinde izilinganiso kane. Futhi lapha yikho lapho konke kuqala khona ukubonakala imiphumela. Ngemva kokuvusa isihlahla ngezindlela ezinhlanu ezedlule, lokhu okungeziwe kuzolinika ipotassium kanye namanye amavithamini adingekayo ukuze sigcine izithelo futhi sikhiqize ngempela.
Ngoba izikhathi eziningi inkinga abukhona ukuthi isihlahla asiqhakazi, kodwa ukuthi asikwazi ukugcina leyo nqhakaza bese izithelo ziwela phansi. Futhi lokhu obungeziwe yikho obungenza umehluko phakathi kokuba nezithelo ezimbalwa noma ukuba nesihlahla esigcwele izithelo. Manje ngingathanda ukuthi ungishiyele amazwana usitshele ukuthi usibuka kuphi futhi ikakhulukazi ukuthi yisiphi isihlahla sezithelo onenkinga naso ngoba ngiyawafunda wonke amazwana enu. Futhi-ke, uma uthokozile ngaleli vidiyo, ungakhohlwa ukuyinika ilike, ubhalisele isiteshi bese wabelana ngayo nomuntu othanda izihlahla zezithelo njengokwakho. Ngiyanibingelela, sizobonana kuvidiyo elandelayo.